Isigcawu samashumi amabili sencwadi esiyibhalelwe uLungisani Mavundla esihloko sithi Unyaka Wesethembiso Season 2. Sekumnyama impela eminyango. Nokho kuba kuyakhanya sekusiza amalambo eyigxobo eyikaka umgwaqo eyahlukahlukene lenethunga idolobha iTheku. Ekungeneni eminyango omkhulu wekwemukela izivakashi esibhedlela iEddington kuphuma uPheli noZolile sebebuya ngaphakathi. Shame uThabo. Sebengazi bakamshaye kanjena. Ingabiphi yona leyo ntombazane ebibango. Hey Nkosi yami. Ngoba nabo amantombazane uZolile. Ungazi nje ukuthi usuku ungabonini ukuthi uqhatha abafana umuqoma lo uphinde uqoma le yaya. Buka nje umfana wabantu ecishe efela into encane kanjena. Bamile manje lapha phambi kwesibhedlela. Shame. Kusho ukuthi wafaka inamba kamazwi wakhe njengomuntu ahlala naye endlini. Bakithi umsuthu wabantu. Kusenjalo bengazelele kuqhamuka iqulu labazali lihamba ngenyawo lizongena lapha esibhedlela. Hawu. Madlamini. Wenze njani sesikufunesa kufuna ucingo nalusakhala licishiwe? Kanti ubuye wenze njani? Kusenjalo uZolile engabuphakamisi nokuphakamisa ubuso avela suke enyomuka eyoma ngaphansi kwesihlahla sesundu esasiduze nje impela nabo. Cha ngiyaxolisa baba. Ngisuke ngaphelelwa ibhetri ngase ngibuye sengisala sengiphuthuma ngiza ngapha. Bengithi ngizonishayela ucingo uma sengibuya ngaphakathi. Sonibuya khona. uJobe ubani olimele. Bachazelane kuphela nabazali ukuthi olimele uThabo umfana womsuthu oshawe ngabanye abafana bemsola ngelokujola nentombi esithembisa umshado nomunye umlisa. Besababaza lokho ngesikhathi ukhabazela evele eqonde ethunzini lesihlahla sesundu efike ethi Zolile ungenwe yini ngempela? Kungani usixakanise kangaka singabazali bakho wena? Athi uyaphula ukundlela uZolile uyabaleka bamsukele basheshe bamthole futhi. Kucace nje ukuthi yize noma sebekhulile bangabesilisa laba bantu. Ngiyekeni uyaqhwisha inyawo esemoyeni njengoba sebemthwele bebuyela naye emuva esixukwini sabaningi. Wena ucabanga ukuthi sizozwa ngawe wena Zolile ngiyakubona. Untweni ubaba omncane kaZolile. Uyazi wena ukuthi silapha edolobheni nje kungenxa yakho? Uyayazi leyo nto? Sebemhlisile manje bambuke emehlweni. Umemulo wakho lo kufuneka ngabe uyasina phambi kwakusasa uthi asiwenze njani thina? Uthi asiwenze njani Zolile? Zolile musu ukusihlekanisa nezwe wena. Futhi okuningi sengibone kahle manje ngeke kusize sikuqedele lapha. Sesiyoqedela kahle ekhaya. Kuningi okusafanele usichazele kahle khona wena ngoba ngiyabona njengamanje ukuthi sesitshelwa wena manje wena. Umkhize uyise wakho uZolile. Siyabonga emadlozini naseinyanyeni zakokhabazela nakomenziwa ngokusihlanganisa nomalokazana wethu. Ubiyela uyise kaMaqhawe. Umuntu ucishe wezwe okunye bakithi. Siyabonga njengoba nansi ingane yethu isanyama ihlangene nomphefumulo. Sesibonga ngoba nomemulo usuyoye wenzeke. Intombi leza ifundeleli wona mahala. Uma kuphela umemulo lo ozongena akacaca uMamkhize. Iyona kuphela into ezoqeda ukukhuluma le. Hayi. Lento isobala nje nina bakwaBiyela. uMkhize uma niqeda ukumkhehla ngomemulo wakhe kuyobe uselindele nini ukuba nenze ukwenzayo njengabantu basemzini wakhe. Phela nobe seniqede konke lapha. Baba uyangikhaphela ngonesi. uZolile embuka ngamehla agcwele inyembezi. Uyangilahla mumbo. Uwena lo baba ongishiya kuhle kwenyongo yenyathu ngihlinzele ibini nezihambe engangazi nasemncaneni bami. Uwena lo khabazela odela igazi lakho ngenxa nje igazi leinkomo nomcebo odlulayo. Baba Ngunezi
wena lo osuvala indlebe kwisililo sendodakazi yakho eyithandayo ngoba nje ufuna ukuvezela lapho sovumelene nabo ukuthi uyindoda nawe kwakho. Baba, ngiyathanda futhi ngiyohlala ngikuthanda. Baba, ngicela ungivikele ngokungivumela ngilandele inhliziyo yami. Ngiyakucela. Zolile, ngiyazi ukuthi akulula ukuqonde konke okwenzakalayo njengamanje. Kodwa ngiyazi ngelinye ilanga uyongibonga ngokukwakhela umuzi wakho. Sompisi, umkhize ebhekise kuNtuli. Masingene naye emotweni, siphikelele endlini la singeke sisapholisa khona amaseko. Sizofike singena indlela sesiphikelele ekhaya sho. Sesikufezile phela bese sikuzele lapha eThekwini. Yizeke noma kusafanele kuphinde kutholakala umfana. Nebala bangena emotweni kaPheli owayesethule ngazi nokuthi aphawula athini. Ayisuse kancane imoto ephikelele nabendlini. Ekufikeni kwabendlini, abesilisa bazisa besimame ngohambo lwabo lwasesibhedlela base bebatshela nokuthi noZolile ke sebeze bamthola. Futhi kuzofanele bahambe khona manje ukuze ayongena emgonqweni womemulo ongalempela sonto. Ngesikhathi abazali benyukile beya phezulu, uZolile ubesele noPheli egadwe nawuntweni uyisemncane obelokhu eyaluza lapha eceleni kwemoto kaPheli egada ukuthi angalinge nje aphume. Naba sebebuya. uPheli, ungakhohlwa lokho esivumelene ngakho. Ngiyakuthembisa Zolile. Lalisa umhlwenga. Uvumele konke abathi kwenze. Yemula nje wena. Kuvele kuyilungelo lakho ukuthi wemule njengawo wonke amantombazana aseminyakeni yakho. Ukhehlwe futhi ngale ndlela abasho ngayo. Bese ke wenza ngale ndlela esixoxe ngayo. Ngiyethembisa nami ukuthi ngizobe ngikhona ememulweni ukuzokunikeza moral support. Ngicela hlisa umoya zo. Yes. Ngizozama ukuthola nomazwi. Yize kuzoba nzima njengoba nocinga lishiyile nje. Aphuma uZolile eyongena evenini elaligcwele abazali bakhe nabazali bakamazwi wakhe kanjalo nabasemzini wakhe kwaBiyela elasuka ngabo ubumnyama liphikelele eshowe la uZolile owayezofika ngene emgonqweni alindele umemulo nomkhehlo wakhe ongempela sona.